Ake sibuyele ke esikhungweni se-IEC siyoxhumana futhi noVusizwe Langa. Vusizwe. Thabile asiphinde ke sibonge semukele umlaleli wethu umbukeli wethu osanda kusi joina osanda kuba ingxenye yazo ke izindaba zethu namhlanje sisakaza bukhoma la NROC Midrand enyakatho yeGauteng lapho ke kungena khona imphumela yokhetho nesakhombisa namanje ngempela ukuthi yebo iANC ihamba phambili ngamavoti ngaphezulu kwa4 million kuzi DA ngaphezulu kwa2 million kuzi MK nayo elokhize kancane nje ngaphezulu kwe-million njengamanje mukela obhekele indaba zokuxhumana namazomhlaba University of Johannesburg UJ uprofessor uSiphamandla Zondi nondaba iMK imangaza abantu abaningi kulolu khetho lo kakhulu iqhamuke eceleni ifika nje inenyangana ezisihlanu nje cishe sibe sihlanu ifika and bengazange ibonakala yenza into ezinkulu yenza ngamarally abanembhidlango omkhulu eyenzayo bekwazi ukuthi khona kodwa bengabhekanga ukuthi ngaze ifike kuleli zinga esifike kulo njengamanje ithusile yona ivele yayinkuthikhwe uJohn Steenhuisen we-DA emini ukhulumile wathi bazosebenzisana nabantu abalele nabo ku-Moonlight Pact yabo le no FF+ IFP Action SA ukuthi basuse umkhonto wesizwe party emandleni ingabe lokho mhlambe iIFP ngokubona kwakho izokuvuma ngiyacabanga ukuthi into abavele ubuyilindele ukuthi bazokwenza njalo ngoba bona noKhongolose bayithathe iMK yaba inkinga yaba inselelo kuwo okuthi ke basame kona lapho kuthweni inselelo okusho ukuthi noma bebona ama-results ayaphumile nabantu ababasekelile abakaphumi kule ndaba ukuthi bababone njengengujukhwe kodwa emva kokhetho seliphele konke aphuma yonke imphumela isimo singase sishintshe ngoba lapho sokusebenza nezinto ozibonayo ngaphambi kwakho kodwa le posture yokuthi basheshe babhale ke kungenzeka ukuthi basifakele enkingeni nondaba uyazi ngikhulumile la nomkhuleko Hlengo ilunga le IFP eParliament wathi angeke bona badonswe iDA ngekhala okuchaza khona ukuthi mhlambe khona angeke kuhambe kahle ngalesivumelano sabo nangu umkhuleko Hlengwa esikhulume naye namhlanje la NROC umnumzane Steenhuisen ukhulumela iDA umholi weDA lokakhulumayo akufanele kumataniso nathi ngoba mhlawumbe khona izinto esizozibuka sibone ngenye indlela futhi sibone kuyiphuthu ukuthi imbonana nayo sibe sikuhlaka lwe-multi party charter bese hambe eyokukhuluma ngaphandle engakhulumile nathi nako lokho kuwukubukela phansi umsebenzi owenziwayo mhlawumbe ke esingase nje sisho ukuthi akangasidonsi ngekhala sizozibuka zonke izinto yonke imininingwane eqondana nokhetho nomphumela ukuthi sizoyibuka yonke sesithatha isinqumo ngoba uma futhi ingekho indlela ukuthi sibe ingxenye kahulumeni siyoqhubeka nokuba iqembu eliphikisayo asiphoqi ukuthi singene kuhulumeni ngoba nafanele kukhanda uhulumeni sizobuka ukuthi into ezikhona ziyabasiza yini abantu baseNingizimu Afrika ngoba khona abazofuna ukungena kuhulumeni beneyinjongo engaziwa kuthena esinazo zokusiza abantu bakithi ngakho ke ukukhuluma kwakhe akukona ukukhuluma kwethu sizobuya futhi nonondaba ngokuhamba kwesikhathi kepha kwamanje asiphuthume ke ngasekhefini siyaqhubeka indaba zethu emva kwekhefu